Lela kakhulu abaphathi bami bamaphoyisa bonke, all protocol observed. Ngibingelele ngokukhethekile umama wami umphathi steshi, ngibingelele zonke izikhulu zamaphoyisa ekhona, ngibingelele ngokukhulu ukuthobeka ezinduneni zamakhosi ekhona, ngibingelele kuwo wonke umuntu Nkosi yami owumholi ola. Anginazi nonke kodwa ngicela ukusho ukuthi nonke ngiyanibingelela nabefundisi ngizweleke ukuthi bakhona. Mina ke ngumuntu okholwayo bafundisi ukuthi ngoba ngiyiphathele induku nje akekho umuntu okholwa yimi ukuthi ngiyakholwa ngoba mina ngibuye ngisho phela into mangingayithandi, so ke bese kuthiwa ngikholwa ke kanti noJesu ngizokuthiwa wayecebulana njengenduku, uyabona. Manje mina ngibona ngathi ngifuze yena nje, uyabona. So ke ingane zakwethu ngiyanibingelela ke nani mphakathi wakithi, sibonge lo mhlangano bekungewona umphakathi kodwa sicela ukunibonga ngothando eninalo ngendawo yakini ukuthi niphume kangaka nizoxhasa zoba la bese sizobonisana namaphoyisa nje nama security companies namakhansela nomphathi stage nabo bonke abanye abaholi ama community organizations akhona. Mina ke ngisuka kwinsizwa nomnsizwa Development Foundation, iqalwe ngo-2014. Sinesikhathi eside kakhulu, ingakho ubona kulula sesancenga saze sayeka ukuncenga sabona sikhuluma iqiniso. So ke ingakho kubona sine experience engaka yokwazi ukulawula abantu abaningi kangaka. Siyabahlonipha kakhulu abantu, siyabathanda abantu besifazane, siyabahlonipha, siyabathanda. Ingakho sakwazi thina siyinsizwa nomnsizwa Development Foundation sathi masibona MMC ngicela ukubingelela MMC Nkosi yami, sengibingelela amakhansela sengibuyekile. Awubakithi ake nishayele ihlombe nangu MMC. Ngathi indodana yami kanti umuntu omkhulu kabi. Bazobethi indodana yami. Ngiyakubingelela mhlonishwa, ngiyakubingelela ngenkulu intobeko, ngiyaxolisa. Sathatha isinqumo thina into iqala umuntu wesifazane. Nibayeke laba abakhuluma manje bethi uphakela ufuna ukuthatha into yomuntu wesifazane, uphakela ngabahlonipha abantu besifazane. Ngaba ngokuqala ukuthatha isinqumo sokuthatha izinsizwa ngiyovikela ingane yakwethu engangiyibona yenza into enhle. Ngivele nginawo umsebenzi engiwenzayo okhona owaziwayo. So ke laba aba-excited manje abafuna ukuxova ingane yakwethu uMangobese abayeke ngoba yimi engingaxoveki. Bangabaxova bonke abanye abantu, angixoveki mina. Futhi mina ngiyazi ukuthi ngisho ngingahuzuka ngithi ngiyahamba lapha ngocingo ngilimale kuzophola. Nalokho ke abantu abakwenzayo nje into ezodlula, kodwa okusalayo elakithi idlozi limiyeke umuntu ogange ngami. Eyami ngilozi nje idila nawe uma uke wangixhaphaza ngoba mina kangixhaphazi umuntu, mina nami nginawo amandla okuxhaphaza abantu. Ziningi ngabe izinto engizaziyo mina ezenziwa ngabantu la, angiyikhulumi ngoba ngizokwenzani mase ngikukhulumile waphoxeka umuntu, mina ngizobe bese ngiba yini, ngizoqhubeka ngibe indoda ngikhuluma into indoda yazoyikhuluma kimi ngoba ingethemba. Ngivuke kusasa mina ngihambe ngiyoyixoxela amanye amadoda ngiseyindoda anima nginjalo. Indoda ifa nezinto ezimbi ezenziwa ngamanye amadoda phambi kwayo, yathi ngoba kwakukhona okwami makungalimazanga mina nomndeni wami awuthi ngibuyeke. Yicala elingafihlwa. Mawubona umuntu eba umbamba oqotsheni ubiza abantu uthi nangu yeba, awulindi umuntu antshontsha aqede azahamba yolala ulinde inyanga wena bese ubuya ngakusasa, ubuya after 2 months uzothi hayi wayentshontsha 2 weeks back. Yini sekuphelele imali wawuyintshontsha naye yini? Ngoba phela yona into engakwenza ukhulume leyo. So ke asiyekeni ukuxoveka, ningavumi ukuxoveka, ningavumi, khiphani ipolitiki, hambani niyovota. Nibona nivotela abantu abarong kanjena nje ukuthanda iqembu nomuntu ngaphezulu kwezwe. Thandani izwe ngaphezulu kwabantu. Nizobona kuzobalula kanjani. Ngeke kuphinde la eSouth Africa umuntu wase-South Africa alwe nephoyisa, kodwa ligangayo sizoliveza ukuthi nali iphoyisa ligangayo kususwe lona kuphela, kungathukwa wonke amaphoyisa ngoba khona amaphoyisa ayinikele la. Amanye amaphoyisa mphathi stage acompromised, amanye amaphoyisa acompromise ngoba omphathi stage ibona ba-corrupt. Bese amaphoyisa, iphoyisa elincane ligcina lesaba ukuthi ngizoyiveza kanjani le nkohlakalo ngoba yenziwa umphathi wami, uyabona. So ke lokho siyakuqonda, lokho ingakho singafuni ukulwa namaphoyisa ngoba thina ubrigadier, ugeneral, uyini enkulu emaphoyiseni, uminister. Mubonile nje, trust me, sisemva kwakho, sinedata, siyazi, sizokulandela kuyoze kuvele ngoba sifuna izwe lilunge.
so ke ingakho kungamele ethukwa amaphoyisa ngoba ngempela uthola ukuthi iphoyisa elinye li-transport izinto ezingalungile. Iphoyisa liyeka ukubopha umuntu ogangayo ngoba umuntu ogangayo unenamba kama-station, umuntu ogangayo unenamba kakapteni, umuntu ogangayo unenamba kabrigadier, unenamba kageneral, unenamba kabani. So mayethu uyalokhuza uyambopha eganga avele umuntu akhipha ucingo lisathi liyamfasa iphoyisa afonele iphoyisa elidala. Iphoyisa elidala lifonele leli phoyisa elincane. Wena ungenza njani ubaba wakho mangabe uthi ukhipha inkomo ensimini ebesethi ubaba wakho yiyeke lezo nkomo ubuyibona zidlumbila umthetho wazi kahle ukuthi inkomo kufanele zibe semasimini kulinyiwe? Ungaqhubeka uphikisane nobaba wakho? Asiwazweleni amaphoyisa amaningi asenkingeni. Amaphoyisa athatha isifungo, ayathandaza, ayakhulekela lelizwe, aphume ekseni every day evalelisile ey'nganeni zawo efuna ukuyosebenza elizwe, afika vinjwe ngabaphathi bawo. Naba lapha kuMadlanga Commission ubufakazi, naba abaphathi bamaphoyisa bevela amagama abudu avela lapha. Ungenza njani mangabe umuntu omkhulu azabe ngangogeneral kuyena ogangayo? Lokwenza njani iphoyisa? Asiyeke nasime ngandawonye, asime ngandawonye. So lento yomsindo eniyibona igcwele lapha ezweni akusikhona ukuthi ngoba kunomsindo ngempela yini, akusikhona ukuthi ngoba uphakela umthakathi enikezwe imali ubaba umengameli uRamaphosa. Yingoba uphakela umthakathi wahamba waya kuRamaphosa wafika wathi Ramaphosa uma kuke konakala ezweni cela ubophe mina. Ngathi ngeke kuze konakale, ngeke kuze kwenzeke lutho. Into ebuhlungu kulaba bantu ababede bethi ngiyasangana manginqoma umhla ka-30. Inkinga manje sebefuna umhla ka-30 ukupha abanye abantu. Abafuni ukuthi umhla ka-30 uphakele umthathu wawuyele entabeni wayobikela inyanda ezulu, wayobikela uNkulunkulu, wayobikela iy'ngilozi zalelizwe ey'funa lelizwe libe lihle. Wathi uNkulunkulu siyacela akungafi muntu, sicela nje uhulumeni wethu ukuthi asilalele. Asizukumethuka uRamaphosa, asizukubethuka uPremier, asizukubethuka amakhansela. Sizolokhu siwakhumbuzile ukuthi wemadoda nivotelwe yithi, sicela nenze kahle. Ilokho esasiyokusho entabeni uNkulunkulu wasilalela, wasiphendula, wangena ey'nhliziyweni zenu nonke nayiphatha kahle ngomhla ka-30. Sizokhuza lokho, sizokwenza umcimbi-ke esizowubizela lapho esizowubizela khona. Mhlawumbe sowenza la eGoli amandla mayebe khona, kodwa definitely uzoqala eThekwini la sizobiza khona zonke iy'nsizwa ngoba abantu ababezolutha webosisi, abantu ababezobulala amabhakla guards lawa ukuze ningene nithatha ama-pampers, amadoda. Yingakho-ke mina ngihlale ngiqondanisa namadoda ngoba abantu abanamandla okuthula iy'cabha ey'tolo nigcine nani senivele emavidweni senithatha izinto, amadoda. Yingakho-ke mina ngiqondanisa namadoda, ngiwancenga amadoda, ngiwakhumbuza ukuthi angamadoda, ngiwakhumbuza ukuthi awasilwele isithunzi sawo, sibuye. Umsebenzi wethu ukuvikela nina ngithi. Sizokuvikela kanjani kunguwe ophambili othuka amadoda? Sizokuvikela kanjani kunguwe ohamba ubiza bonke abantu laba ngezinja ekubeni inja ungakaze uyibone igibela imbuzi? Wake wayibona inja igibela imbuzi? Manje mawuthi indoda yinja ubuzela iy'ngane uyizaliswe indoda, inja iyayiphinga imbuzi ngoba inja iphinga inja phela. Niyabona isiZulu-ke lesi engisikhulumayo. So-ke manje asiyekeni lento yongaphesheya nongaphesheya kubantu bepolitiki besifazane abafundiswa ipolitiki, abafuna ukuhlala besemandleni emagcekeni, babe semandleni emasontweni, babe semandleni nasemphakathini. Umuntu wesifazane uvikelwa indoda. Ngakho kawukwazi ukuthi ufuna ukuvikelwa kuphinde kube nguwe oyikhalakhala uthukana namadoda. Asikuqede-ke lokho kongaphesheya ongaphesheya. Asibuyeni sibe yimindeni, akuvuka imindeni phile. Sizoyenza-ke nala into yokubonga, sizoyenza nase-KZN, sizomemezela, sizobuya sizobabonga abantu, siyibonga iy'nsizwa. Uma ngabe insizwa siyibamba intombi yayo ngesandla njengaleya nsizwa ngiyibone ngithi ayihlehle lapha yabamba intombi yayo ehletha nayo, kuyobe kulungile-ke lokho, akeze nayo-ke. Kodwa umuntu wesifazane akakwazi ukungena phakathi kwabantu besilisa abaningi engekho umvikeli wakhe. Fanele ebe khona umvikeli wakhe la. Sithola inqwaba yama-calls avela kubantu besifazane bekhala ngey'ndawo ukuthi iy'ndawo kayilungile. Why nifonela mina ngiyindoda uma nina abantu besifazane ninamandla okuthi ningasuka la nihambe niyoxosha abantu bokufika? Asibe neqiniso nje, asithi sizonilekelela madoda. Sicela kube yini enihamba phambili nisilungisele le nkinga ngoba akekho, ngiyakutshela la eSouth Africa jikelele, akekho umuntu ongaqonda abantu bokufika ngingekho. Ngoba bafike babachukuluze babonke bayahluleka bajike babuyele emuva. Bayajwayela abantu bokufika ukuthi kanti lezi zinto ziyesaba ngelinye ilanga bazolo. Asimeni ngandawonye wey'ndoni. Musani lokhu nihlokoloza laba bantu.
asimeni ngandawonye masisuka nje sithi sidumba leli bhilidi siyabakhipha kulona umsebenzi awenze kuphele awenze kuphela umsebenzi singalingi ngoba masilinga uyazi ukuthi iso uma ulithinta manje lingakhala inyembezi uma ulithinta lingafika livaleke bese likhala inyembezi uma ulithinta kwesibili lingathi nje kuba buhlungwana uma ulithinta olisithathu alisavaleki selejwayela ukuthi hayi khonto engithintayo uyabona nalabo abantu asingabalingi wemadoda asimeni ngandawonye sime namaphoyisa sime no-immigration sime no-home affairs sime no-customs sime nabo bonke abantu umthetho uthi eSouth Africa amaphoyisa akekho umuntu wokufika okufanele abe nespaza shop umthetho lona akesiyeke ndiqala akesiqale ngokuyeka lalelani yena lamaphoyisa yini engaxisana senzela ukuthi sibe right akesiyeke ukuthi unamaphepha noma kanawo amaphepha umthetho uthi ngeke abe nespaza shop community safety ubaba uhlonishwa seduze kwami amakhansela ami emawadini awo nanka amakhansela ami ngikhuluma phambi kwawo i-ofisi lakwa-LED lizohamba liyothatha zonke iy'mvume zabantu bokufika ezithi bafanele ukusebenza lapha uma i-ofisi lakwa-LED kutholakala ukuthi le mvume esebenza umuntu wokufika eyomuntu wala eSouth Africa umasipala uyiskrephe ingabi saba khona kuze kuvuleke isikhala somuntu ofuna ukusebenza ngoba lelivila elirentisa ngencwadi yokuhlala kulesa sitolo alifanele ukuba naleyo ncwadi asizokugcina-ke lapho ngiphume emhlanganweni manje ekuseni ngisuke ngo-3 kwaNongoma ngiphume emhlanganweni manje ekuseni nginomhlangano futhi ngesabatha ipaza shop nizoyi-ona wey'ngane zakwethu khululekani impahla yokusebenza yimi engizolwa iSouth Africa yonke ukuthi kubuye iy'nkampani o-Tiger Brands laba bebuye bezoselekelela ukuthi isitoko singene ey'tolo nezinye-ke iy'nkampani ey'khiqizayo kubuye kungena isitoko esitolo sinibheke ukuthi ngempela njengoba usuyithathile i-tuckshop uyiphethe kahle yini kube ne-probation period ka-6 months yokuthi ufunde ukuthi isitolo siphathwa kanjani uma udakwa utshwala siyakukhipha sifake omunye umuntu ukuze umsebenzi uqhubeke izwe alizukufa alizukufa izwe libulawe ngamavila acabanga imali njalo umuntu onebhizinisi akabuphuza utshwala umuntu nje onebhizinisi akabuphuza utshwala ngoba ulala u4 hours kuphela akakwazi ukulala kakhulu so uma uphuza kuno 3 hours nje ozohamba mahhala udakiwe wena ungaboni ukuthi ezweni kwenzakalani so asizukuvuma lokho akuzukuba nangcabano la eSouth Africa laba bafowethu bama-security nansi into engizobavikela ngayo bafowethu ngizobavikela ngizobeluleka futhi at the same time cela bengilalele kahle abantu aba-owner iy'nkampani zama-security akekho umuntu omkhulu kunalo msebenzi esiwenzayo nibobona ngokuthi upresident asibize siqimbile siphethe induku sihambe siyohlangana naye siphethe induku nibobona ukuthi kuserious kangakanani akekho umuntu ozoncengwa akekho umuntu okuzogangwa ngaye akekho umuntu ozohlukunyezwa kufanele kuphilwe iqiniso kusukela manje kuya phambili bafowethu so njengoba singaka wengane zakwethu kuleli bhilidi siyaza ke senze isibonelo kuleli bhilidi kunomuntu okufika osebenza ngaphakathi umsebenzi we-security ukugada esangweni noma emnyango angithi thina-ke siwumphakathi into esifuna ukuyenza sifuna lo muntu lo owner lesi spaza shop sifuna ukumtshela ukuthi wendoda ngokomthetho wase-South Africa awukwazi uku-own ispaza shop e-South Africa ngakho-ke sicela ukuthi uvale la uphume uma senza njalo njengoba siyingaka funa sisondele sithi mase sila bese sima sonke thina bese kusuka abaholi ababili behambe belapha beyokhuluma lolo daba lolo angithi hayi ukuthi sonke sihambe siye laphana nibagade siyabazi ukuthi obani abafuna ukulutha sikliye ngabo abafuna ukuntshontsha siyabazi ningabe ingxenye yabantu abafuna ukweba ingane yakho nansi nje ingane yami phambi kwami ayiyidli into entshontshiwe ingane uma untshontshiwe boyidlela wena ingane kayinikwa into entshontshile njengoba nibone entshontshile njengoba nibone ingane zenza imume nje ninikeza into eyintshontshiwe ingane kayinikezwa into entshontshiwe kayingene ekhaya ibekwa le ngaphandle idlelwe ngaphandle ngisho inkomo yokumithisa ingane yomuntu uyimithisa ungayilobolile into yokuntshontshwa leyo ileyo nkomo ayingeniswa ngisho ekhaya ibulawela le ngaphandle idlelwe khona ngaphandle
Siyahamba ke thina singabaholi benu sobabili, siyahamba siyafika siyalitshela security, hayi security, siya understand usemsebenzini mfowethu, sicela ukuthi sikhulume nale ndoda. Singena ngaphakathi, umuntu ulime eSouth Africa ngokungekho emthethweni owase Ethiopia, kodwa still inhlonipho iyafuneka. Sawubona ndoda, wendoda sisebenza umsebenzi wokulungisa izwe lakithi, lokho kwenza lapha akufanele, kufanele ngabe umuntu wakithi osebenza la. Sicela ukukunikeza isikhathi esingango 30 days ulungise into zakho, uphume kule shop ngoba umuntu ozongena khona usekhona. Angithi siyaphuma siyahamba senze ilutho, siyabuya siyantshetha, hayi sesimtshelile sibhala phansi. Senza njalo kwaNongoma thina, sawuklina ngo3 months uNongoma, sawuklina kusho sishoda ngemali yokukhanda ube ngamaglasi. So ke i-security ingozi ke ekulaba abantu abangama-security yokuthi abantu bethi bazokhuluma udaba olwaziyo uyi-security ungwase South Africa. Sizokhuluma nje udaba olwaziyo na uthi lukhona emphakathini, usuyafika uyakhukhumala njenge-security. Awusafuni ke abantu bekhulume manje, sewenza iphutha, uyabona. Kodwa futhi iphutha thina esilenzayo eloku yasonke. Masiya sonke iphoyisa kufanele bafowethu livike, ngoba phela umsebenzi walo ukugada nokuvikela lesi sitolo. Angithi asivumalaneni lapho ukuthi kuyiphutha ukuthi siyongena sonke endaweni lapho kuyokhulunywa khona abantu ababili. Akuhambe kuyokhuluma abantu ababili bebuye besinikeze umhlahlandlela. Nakho kokwesibili kulento yama-security, kuyingozi inkampanini zama-security ukuthi i-security olitshalile wena uyinkampani lifike livimba abantu base-South Africa uma befuna ukukhuluma lapha. Ngoba into ezokwenzeka unama-site awu-20, lama-site awu-20 abekho abantu bokufika khona, wena ulwela isite eyodwa enomuntu wokufika. Yini indaba ungahlakaniphi? Okungcono makukuthi kukhona inkinga oyibonayo umane uphume kule site yodwa, ngoba inkampani yakho make yavela kweyami ifoni, uma nje kuyavela kweyami ifoni ukuthi inkampani yakho ivikela abantu bokufika, uyazi kuzokwenzakalani? Abameli bethu bazosuke beqale nje ngayo inkampani beyibuka ukuthi kwasira iyavela yini. Okwesibili, lezi ibhamu eziphethwe ama-security akho kuwo wonke lama-site awu-20, lama-security updated ngokukasira wona. Ibhamu zawo zona zi-updated yini? Inkampani updated yini? Wena i-tax uyayikhokha yini? Zonke lezi zinto bezingeke ivele ukube ume nabantu base-South Africa. So ke kuyingozi ey'nkampanini zama-security. Uma nisebenza bafowethu kulezi iy'tolo niyigadile, gadani iy'tolo, hhayi umuntu wokufika. Umtshele nawe ukuthi mina ngikugadele isitolo, ngikugade. Uma ubona ingozi uyi-security, vala isitolo, utshela abantu ukuthi hayi bafowethu ngicela ukuthi lento lo muntu aphume nikhulume naye, kodwa isitolo kungaluthwa, ngoba umsebenzi wami njenge-security ukubheka yena nempahla yakhe. Niyayibona leyo nto.